Nginokushesha. What about mina umila isikhathi eside kanje? Ngiyaxolisa ke ngaloko uzoba strong. Uthe khona into ofuna sidiscuss yini le? And le favor ngicela ngoba ngikufihla or anything or ngifuna sihlukane. Ne favor yanda. Okay, so kule project Project futhi. Really? yini kunenkinga ngale project ngizama ukuyenza. Ayikho inkinga. Ukuthi nje mina ngitshelwa lutho ngayo so angiboni ukuthi eyiphini favor zongicela yona. Lalela. Angithi phela the reason ngakutshela ngayo ukuthi kwamina basangibrief ukuthi mayelana nani but main focus yakhona ke ukuthenga ama organs kubantu. Usho ukuthi nje mangifuna ukuthengisa ikidney yami since kuza nabo Chris Brown. Vele ngize ku? Yeah. But uzoza kimi after ngiceda ngale training yami kuba isurgeon. Wenza lo operation wena? Yeah, yini kunenkinga. But ungeza nawo ama organs wakho so wakhiphile ungisave isikhathi nami. Okay, I'd rather do that. So if ever yandle. Okay, lalela kunabantu engizabe ngisebenzisana nabo closely ne. So ungamangali mangi-introduce kubo as a cousin yami. Cousin pho. Ngoba kwenze njani? Lalela, phela kule project akufanelanga sibe nama-partners, ama-romantic partners, ama-boyfriend nama-girlfriend. Kwamele ube single. If une-partner, kwamele uthathe yona leyo partner uthathe ama-organs wakho wasebenzise as i-startup cash. Uyakufuna wena lokho? No, akufuni. So ingakho-ke ngivikela from izinto ezikanjalo-ke. Ingakho ngizoku-introduce kubo as a cousin yami. Angizwa mina lento yakho. Angizwa. Bazotshela ubani lawo bantu ukuthi une-partner wena. Kunama-agents esihamba nawe emini lana during the day. Ba-check izinto ezikanjalo ebese ba-reporta back. Angizwa nje mina lento. Mnganami uthi kuhamba kanjani? Akuhamba kahle mnganami. Sengikhulumele ke nomzali. Ingakho izinto Ngibamba kancane mnganami. Lalela, ngizokubona ngelinye ilanga ne. Khona i-call engenile ngiseyoba busy ngayo. Bye. Yeah mnganami. sengikhulumele ke nomzali. Oh mnganami so ingakasheshe wayivuma lo mntwana ukuthi yenzeke le relationship. Ngiyabonga mnganami. Yabona ukuba ngikhulumela kanje nasemsebenzini ube wenza into encomekayo. Hamba kodwa ke angisho okuningi. Ngiyabonga nje mnganami. Yeah, umphathe kahle umzali wami. Unokuba nenkani sometimes but you can fix that with your whip. And ungalingi udlala ama games ngayo. Or else ngizoyihlala eGoli ngizodila nawo. Pho awehli ngani? It's not like ikhona into ozoyenza ebonakalayo mawehla lapho. Ayi boy ngathi sekuyiso leso sikhathi sale session sokuye sikhulume ngelinye ilanga. Akulungile mnganami sokhuluma. Badlanga ayakwazi phela makungazi wena nama ngazi ukuthi ufunani la. Mzala wakho ngitshintshile mina harathi. Like nna nikusabatla unehale rato another chance. But then yena uyangiforce yo. Wena usho ukuthi le relationship yami nawe hostile relationship ongafuni next ezokuhlanganisa naye. And utshela ubani ukuthi mina nawe siyazana? Ayibo khantha yazwetsa kwena. Mina hey kade ngagcina ukukhuluma nomzala wakho since ayisosha nje asikhulumi sidala. Hawu ngiyacela uxaka wena orkilisole. Bongazi vele nje. Ayi phela mawungazi ushuthi ke ingoba ngiyaqala ukukutshela ngayo. Since wena nomzala wakho ngakhuluma. Family matters. Mara re tswe mone. So re tlo ngbontshana ngpudiela hao ya Gucci. Ika yona vele. Yabona le mbuzi yami bengithi ngiza nayo ne. Ngathola uMax asekahleli ngaphandle namaphala. Ngabona ukuthi kahle lo wenza iplan yokutshontsha lembusi yami. Ayidayise. Iyabiza phela le nto le and izolo ngizoseka khuluma ngamaLamborghini nje. No janke bayihutswa skayile hayi. Ngeke aqale. Phela umkhulu ubuyile DRC and une trauma yewo. Ngikhuluma nje lapha endlini sivika ama bullets everywhere. Sigqoka ama bulletproof endlini. Akudlalwa lapha so ngeke aqala uthi yogama. Ukare ba ka uthunya le uthunya itlohle ifele relationship. Yabona whoever lo ujola naye ayikhawukulimazile shambuku sane PTSD ngaloko abakwenza. Ngithi relax ayikho into ezoyenzeka kuphi the mina manje. Okay, ay sekuthabona pini. And akutsibu uyenze choice right kapha jona. Lalela ngitshelile ukuthi focus on the positive things ukuze enjoy life. Angeke uenjoy sa focus on the negative things. Oh yeah, nangi mzali wami engangitshela ngayo. Oh, you are acting as girlfriend yao. Yeah, uye yena lo.
Ntando uzoyithini-ke manje? Ya Sanman, kwenzakalani la? Oh ya Ntando, ulungelo lona, ulungelo, Ntando lona. Nice to know you there. Crooked songs set up by Agaway. Really? That's amusing. I mean, I don't know anything. About That's you, so- enough. Hey, I say to khuluma. Lalela, elinye lama agent leli ngisebenzisana nawo lawa ne. So ungayiblow icover yakho ngokufuna ukwenza into yayo. Why can't you Egypt love fun? Phela ngifike late ngithi emsebenzini manje yingako ngithole sekusele leli. Enhle sesengijahe nje ukuthi iphele shift yakhe ahambe. Angimthandi. Noma ngimthandi but sothini? And uyaphi manje? Ngistolo. Oh, yesitolo. But khululeka ayikho into ezoyenzeka phakathi kwami naye. Yeso? Yeah. Ngabe hamba. Hamba. Akirati cousin yakho. Oh really? Wow, mina nginendaba ke ngoba mina khona manje ngiphila impilo efisa umunye umfana ku TikTok. Wow. Yes. Say hi, Shem. Hayi. Hayi uyofunani manje? Uyofunani hayi? Uyofunani hayi? Ngoba ngisasemanzi. Something like so. Relax. Ngeke bakwenze next ngikhona. Push, Shalom bang is moish. Sefung nigi kush. Ganja. Yeah. push. I be fisting on the push, treat it like sush. Oh yeah, cousin. Push. I've been pushing P. Try not get the cheese. And I push like a fee on labor. Funny how I'm gonna be making money with my friends, same time neighbors. Ayo, E, where you at? Ain't nobody.